Ngisamakho. Lo manje la Nazareta khathi nzima kuso ngoba kunembango kuyaliwe. Phela amabandla amakhulu ZCC amabandla amakhulu njengabo IPCC amabandla abantu bakwethu izayoni amabandla agcwele ubuntu balapha eAfrika amakhosi induna omongameli bamazwe basikhumbule uNkulunkulu esinakho esingakwazi ukuqhamukaphi emuleleni kaNkulunkulu njengoba uJesu Kristu ekhuluma ethi abantwana bakaNkulunkulu abasabana abazwana uma sisenkolweni kanje angiboni ukuthi ngani impikiswano ukuthi ngaze kuhanjwe inkantolo noma kungaze kubangwe ngale ndlela kubangwa ngayo angathi ukukhulekwa uNkulunkulu wasekuphakameni abantu abangamaNazareta bangavuseleleka bavuseleke ngothando nangokuzwana leli bandla njengoba laliholwa uNkulunkulu yedwa umprofeti Ashembe phinde kwenjalo yabona Amen. Inkosi bubusise Elobu Nazareta Yawo choboze Abogezi Inkosi bubusise Mlalelo Abogezi Vuga wena Nkosi Emabolwe uzuhambe Abogezi bovu vuga wena Nkosi Emabolwe Khumbula ya Afrika Abanqulu zisobala wabathumela Akheke ngokuba
wabathumela zayinceku yakhe ngokuba wakhumbula abantu bakhe abanqolo zisobala wabathumela zayinceku